Ngicela nje ngokukhulu ukuhlonipha ngenkulu inhlonipho. Ngiphonsele inselelo lapha enkulumeni ekeyavela emavikini ambalwa edlule. La khona sibone khona ubaba uSomnandi ethi abalandeli bakaMaskandi baqomile. Ufile umculo asivumeni besingathenga umuntu besithenga umculo sithanda into ayishilo asinendaba naye kakhulu asifuni indaba zakhe ngakuchaza futhi ukuthi ukubola kuqala kumculi kuze kumlandeli kuze kumuntu osondele kuMaskandi nje wasondela nje kakhulu kulento sekukungenile lokho kunegciwane elikhona la elibusayo namhlanje sekuqoma bani insizwa uqomile phela mawuthi uthanda uSomnandi noma esezokubheda usuki kuwe intombi yalithanda isoka layo noma selenzo kungasile kunjalo kunomehluko ukuthanda umuntu nokuthanda umculo asilungiseni lapho mhlawumbe umuntu engangigceka ngendlela engichaza ngayo kodwa mina ngazi ukuthi mina njengami nje nami umculo ngiyawuthanda hayi ukuthi ngithanda kwaSomnandi nami ngilalela abanye abaculi uyabona nomthandeni njoba yenza iParis uzothi awizwa njoba ikhalazo izonke indawo uzothi wena uyizwa ngizothi angizwa ngiqomile nje hayi manje iyonakale lapho ke khona sibone khona ubaba uSomnandi ethi abalandeli bakaMaskandi baqomile ngokubukakala bethanda leyo mculi abamthandayo noma bethanda lowo mculo abawuthandayo yena ngokwakhe ababona mhlambe abantu bengabanikeza abanye abantu ithuba lokubalalela. Ngifisa nje ukukudlulisa ngenkulu inhlonipho ukuthi ngifisa ubaba uSomnandi ayibheke lento yokuthi abantu nje bebaningi kangaka emhlabeni abafana abantu. So angeke mina bese ngithi ngoba leyo ngoma imnandi uSomnandi mnandi kuSomnandi sokumele manje ke abantu beyithande ngenkani ngoba ibimnandi kuSomnandi. Angicabanga ukuthi abantu umculo bawulandela kanjalo ubaba bami umlandeli wathi kimi uMpungose sacela ukubuza ukuthi umculo wakho uwufakani ngoba uyazi ukuthi mawudlala umculo wakho omunye umculo kube ngathi uyabheda manje nje ngafaka wena kuba nomehluko kube ngathi ke nje ke hayi umehluko uma ngabe ngifaka omunye umuntu kube ngathi uyangibambezela ngabuyela kuwena ufaka nomculo wakho kunesikhwele kusha abantu ngoba bethanda umculo into ngiyabezwa obaba ugadla into abayishoyo bathi abalandeli abathande umculo hayi umuntu umbuzo umile uthi bamthande kanjani lo muntu okuthi uyathanda mhlambe bavele bamlandeli uselinkomo labathi ayisesiyakuthanda wena bamthandela umculo indaba isemculweni abantu abaningi yobathola ngomculo wakho akulona ke icala lami ukuthi abantu abaningi bayangithanda ngoba lokho kumele sikubeke ukuthi akulona is not a crime ukuthandwa abantu bathanda umculo abantu into abayithanda kumina bathanda umculo wami